benulandelile as a funeral company, as nabantu bomndeni, do you think konke lokho kwenzakalile kokushaya kwabantu could have been prevented? No, abantu bashawe ngayizolo. Hayi emngcwabeni. Yabaqala ukushawa ngayizolo. Nothi emngcwabeni bashawe ekuseni lesikhathi beyolanda umzimba. Akekho futhi obeyi-communicate-ile nathi indaba yokuthi umngcwabo uzophela ngo-8. Sizwe nje nathi sifunde emaphepheni. According to uhlelo besinalo nabantu bamaphoyisa, inkonzo izoqala kahle bas-escort njengoba kwenzekile nje bas-escort sizofika emathuneni. Ngicabanga ukuthi umuntu mina oshake ekuseni usisi lo girlfriend kamufi angazi bekwenze njani, wakhuluma isingisi bamshaya bathi isingisi sakho manje. So other than that abanye abantu bashawe ngayizolo. Into ababeyishilo kuthini ukuthi akufanele kube khona abantu besilisa emngcwabeni, basitshele futhi ekuseni ngathi sifika sanegotiate lokho bagcine bebadidekile ukuthi bakwazi ukuthi bayongcwaba. Yonke lento nje ukushawa kamufi ushawe ngayizolo, umuntu akashawanga ngelanga le-funeral. Ngoba mana ngikuphazamisa kancane Hlenga, uma uthi ukushawa kamufi usho isidumbu sakhe. Yebo, angithi lesikhathi befika umndeni kuzokwenza isiko ngembuzi ukuthi bamgeze njengokwesikole place nabantu abamnyama. Yileso sikhathi-ke umufi abamshaye ngaso akuzange ashawe ekuseni. Ibhokisi lamufi nje thina sifika umndeni uthi ulibophe ngentambo ngoba bese sihlakazekile likhahlelwe wona amaphoyisa. Nembuzi nayo ishawe ngayizolo, nikwazile kodwa ukuthi nigcine isiko lelo noma umndeni ukuthi bagcine beyihlinzile emva kokushawa khona kamsebenzi? Ya, abagcine bekwazile ukuthi bayithole imbuzi noma ngingazile bakwazile ukuthi bayihlinze ngoba ukuthi abavumela abantu bafuna imbuzi bagcine bebavumelile. Kodwa nje ubaba womfana naye ushawe ngayizolo nomalume bonke nje laba basekhaya kwathiwa bangayo emngcwabeni, badoshwe ekhaya kwathiwa kufuneke umuntu wesilisa lapha egcekeni. Sure. As a funeral parlor practitioner, do you maybe now understand ukuthi why mhlawumbe abanye benqabile ukumfihla umufi? Ngabe do you have any regrets noma awuzisole or being involved? Umsebenzi wethu ukuthi sifihle abantu ekugcineni kosuku umuntu efanele angengcwabi. Mhlawumbe bengiyiphaze yokuthi ingcwabi ithini. Amaphoyisa uma bengafuni ukuthi umufi angcwatshwe abenelungelo lokwenza lokho, abengambopha ahambe amhlalise emakazini kahulumeni amngcwabe as a proper burial with no attendance. The minute they release the body to the family, kusho ukuthi ifamily isi-free ukwenza lokhu ekumele ngabe iyakwenza. So konke lokho kwenzeka eceleni bengekho emthethweni, futhi nomphathi wawo amaphoyisa ubengahambisani nako ngoba after each and every time makwenzeka sisimfonelile ubekwazi ukuthi abafonele abatshele bese beyayiyeka lento abayenzayo. No, kulungile mfowethu. Mhlambe ngomuso usengaphinde futhi ungamele umngcwabo ofana njengalo. Mfowethu njengoba ngishilo nje thina we are a mortuary, we are not heaven, we are not a court, we don't judge people. We just listen, we do not judge. Anybody that is given to us, kufanele siphathe with care and bury with dignity. Akekho umuntu kuthina omkhulu, akekho umuntu omncane. This is why Moses aka DJ, as long as you have paid the required amount, uzothola leyo service leyo oyi-expectile and even beyond what you were expecting. Okwethu umuntu ongasekho uma esezandleni zethu, we make sure ukuthi yangcwaba. Asiqali ukungcwaba umuntu okanje. Futhi la there wasn't much of a drama kunaleminye esiyikhondayo imingcwabo. Asiyibonge ipresence yamaphoyisa okwenza ukuthi isimo sibe calm down, singafani nalesi ebesingahle sibe khona ngoba vele bekuzoba khona isimo esingasihle kuba amaphoyisa bengekho.
Okay. No, hasibambe lapho kulungile mfowethu. Thank you so much for taking time ukuthi usazise ngoba njengoba sishilo ukuthi kuningi okushiwo kuningi nathi okunye ebesi isithi inkukhu yawosola umqhakazo. Yebo susiphendele nje isithombe esihle kakhulu. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. If you are new, please don't forget to like this video, subscribe to this channel, and also do comment if you have anything to say. Lena ke i-video ethinta ke kakhulukazi ke umncwabo noma ke ngizothi inhlelo zomncwabo kade zizoba khona for lo mfana ke oye wabulawa ke amaphoyisa kanye nozakwabo ke ngale yampela sonto ngizothi ke I think kwakulo esihlanu if ngingaphosisi. So into egcina yenzeka la bathi ke ngosuku nje lolu lokubuya kwesidumbu ke emakhazeni abamakhaza ke babeyalelwe ukuthi ke kumele ke kusheshwe ke kufihlwe kahle ke bathi kodwa ke bona abakwazi lokho. Lena ke i-conversation ekade ikhona phakathi ke kwabo ke abamakhaza akade begcine isidumbu sakhe ke umnqobi negagasi ke FM. So into eyenzekile lapha yana ke ukuthi ke lo ongizothi ke i-funeral practitioner le ibichaza nje kahle ke ngezinto ekade ke zenze futhi ke ezinye zazo zenziwa kakhulukazi ke abomthetho. Into eyenzekile lapha ke babeke ngokusobala noma ke umfowethu lo osebenza ke emakhazeni ubeke ngokusobala ukuthi bona njengamakhaza baye bathatha isidumbu basenze ke nje yonke into ekufanele ukuthi bayenze kusona ngoba bamtreata lo muntu njenge client labo kusuke kumuntu vele usuke ekhokha each and every month uyabo. So bebenza ke umsebenzi wabo bona ngaleso sikhathi. So uma ke sekumele isidumbu sibuyele ekhaya bathi ke ngaleso sikhathi kwafika amaphoyisa bekushawa kwasana yabo. Shawa ke amatende kukhahlelwa izidumbu kukhahlelwa yonke into ngokuchaza kwakhe uthi ke isidumbu kwakuzokwenziwa i-ritual leyo ukuthi ke kahle ke kumele ke umuntu ke agezwe ngaphambi kokuthi ke angeniswe ukuze ngezungena nomkhokha ekhaya. So imbuzi leyo ke kuthiwa nayo yaduka kodwa yayisikhahlelekile nje kuningi okwenzeka kwakushawa ngisho nentombazane leyo kuyintombi yakhe lo mbhemi lo kwashawa kwasana bekumele ke lapha ke kuthiwa kwasidumbu leso kahle ke ngokomthetho kwangamele size singene kwasendlini kwakumele ke silale phandle up to ukuthi ke kuze kuyasi ngokuchaza kwakhe. So bona njenge funeral service babelethe ke ama services ukuthi ke kufihlwe umuntu kanti ke bazozithela ke kuzona zonke lezi dube kodwa ke ngale ke nje futhi kokugeqa amagula ake nibalalele nizwe kahle ke kuyona ke le video le noma ke kuona ke le podcast ke esisayicaphuna lapha ya kubona ke abegagasi FM. Danko.